Ithimba labameli bakaMatlala likhale ngokuthi uma eqhubeka nokwethula ubufakazi phambi kwesigcawu kuzobeka engcupheni ilungelo lakhe lokuphonsela inselele ubufakazi bombuso ecaleni lenkohlakalo abhekene nalo elimayelana nethenda ye-SAPS eyatholwa inkampani yakhe iMedicare 24 futhi icala kungenzeka lingabe lisaqulwa ngendlela efanele. He's due to commence with a trial on Monday. We believe that he's got the constitutional right to attend this trial and be regarded as innocent until proven guilty. uMatlala uvela phambi kwesigcawu nje usanda kuchitha isivumelwano ayesenze ne-NPA kanye ne-IDEC sokuvuma amacala ngenhloso yokuxegisela isigwebo emacaleni abhekene nawo. Ummeli wakhe utshele ikhomishana ukuthi uMatlala ngeke akwazi ukwethula ubufakazi njengoba besalinde i-IDEC ibahlinzeke ngemqulu enemniningwane emayelana nokubhuntsha kwalesivumelwano. Kubese kuba nenkulumo eshisa phansi ikhomishana ifuna incazelo ngokuthi lokhu kuhlangana kanjani nokwenzeka kulesigcawu. I do not understand your point about the plea deal and its relevance to my question. I hope you get me now. Let me again try and explain to you, Commissioner or Chairperson. I can only say to you, we've made common cause on the issue itself. But I can only tell you, as an officer of the court, which of those... No, I will not give you time when you seem not to understand me. I am saying, I'm not interested in the nitty-gritty of what falls under the Section 35 bucket. I'm not interested in that nitty-gritty. Ikhomishana iyalele uMatlala ukuthi afake isitatimende sakhe esifungelwe ngaphambi komhla zingama-29 kwephezulu.